Sanibonani kwingosi yethu sakha isizwe. Namhlanje soke sibheke sithi qapu sithathe lapha nalapha ngosokuvelile ngesikhathi usekela commissioner ethula ubufakazi phambi kweMadlanga Commission uJenene Shadrack Sibiya. Ayi bakwethu uSibiya la uveza okuthusile kakhulukazi ngosongo lwesihlanu. Uthi uSibiya akha ngokunye kwakhala ngakho. Thina uma sithula ubufakazi lapha phambi kwenina commission siyasola ngokuqamba amanga nokukhuluma ongeyikho abesethi ke kodwa ke abanye ufakazi babo bona buthathwa njengeqiniso lodwa neqiniso elimsulwa. Umbuzo omkhulu ke uthi obani abanye obani thina. Ubekuthi uyacacisa ngamanye amazwi uSibiya kulokho silakade sikusola kusukela ucommissioner we-province yaKwaZulu Natal ubaba uJenene Nhlanhla Mkhwanazi wethula ubufakazi noma izinsolo phambi kwesithangami ngonyaka odlule mhla ka-6 July ukuthi kunamaqembu amabili la kuyiphathimandla zamaphoyisa ethu nokho ke kushayisa ngovalo lokho ngoba akwazi ukuba kuhle. Uyaqhubeka okunye kuvelayo la ukuthi kahle hle obemisela ukuthi mayefika la kule commission uzokufihla konke okuhlanganisa yena nobaba osolwayo ngokuningi ubaba uKhethi Matlala. Kodwa ke uthi uma esevinjezelwe ekhoneni yibo ocommissioner laba bobane kubalwa nalo osuke ehola ubufakazi ngaleso sikhathi. Ucela ukuthi nje avena aphakamise izandla athi cha ngiyaxolisa noma athi cha kube yiphutha. Wena wabona imbodla isivalelwe ekhoneni. Kodwa ke umehluko kwembodla ukuthi kunobungozi. Imbodla yona yiphakamisa izandla. Even inqomo nje ukuthi izolwa kuze kunqamuke zona izandla ongenza kuze kuphume ngisho umphefumulo noma kuphuma amehlo uqobo lwawo. Siyaqhubeka ukuthi kungani ke ukupho kunye sikutholile lapha. Kuyavela futhi ukuthi ekuthembisweni komshado kwendodana yakhe kulowo mcimbi wakwakhe wayebamamile umama uMatlala nowakwakhe yena ubaba uMatlala. Kodwa bele kokuphika ke lokho nokuthena futhi mayesevinjezelwa ekhoneni ayiwagcina eziphakamisile izandla wavuma. Uyaphinda ke futhi uyasethusa ubaba uSibiya uma kuvela ukuthi obelokho epotshozela information noma ulwazi oluthize elipotshozela yena ubaba uMatlala esebenzisa